Asikhawuki family meeting manje sihleli ke noNonkosi kuyena kongumeya ke weTheku First Citizen la ezosichasela ke ngentuthuko njalo ngomsombuluko lengosi yenzeka ngalesikhathi it kickstarts the third and final hour of the show uzosinikeza ke service delivery and also other initiatives abaphezukuwawo in their efforts and quest to boost the city's economy. Sibingelela and welcome to Gagasi FM. Ngicela ukubingelela Felix Nesisinini nabalaleli bonke beGagasi FM namhlanje kuseni ngiyabonga ukuthi sibe ndawonye. Sikuthola kahle siyazi ukuthi ne umatasa ngikhuluma nje ngiyazi ukuthi ne usendleleni lapho ubheka eCathoridge la uyothula khona ke abatshali izimali abazofaka imali elenganisele ku 10 billion minente. Wow. 10 billion kule ndawo ke. Hey Nkosi yami awusicecisela ngale ntuthuko Mayor please. Mfethu angisho nje ukuthi namhlanje kunentuthuko so 10 billion rand esiyithola lapha endaweni yaseCathoridge ngabotshali bezimali abazovula imboni in fact imboni izokuthutha zalabo abathutha ngamaroli nangezitimela ngesilungu bathi logistic park and ezokwenziwa lapha ingaphansi kwensimbi Ridge Development izobe inganyeke enkulu intuthuko ezokwenzeka kule ndawo ngoba sifuna ukwenza i-dry port kule ndawo kune-seaport impahla ise-seaport ukuze kungabi khona i-congestion e-seaport zimuvo ezinempahla ziziswela elokhundleni kwi-dry port njengoba ngishilo ukuthi isifuna kule ndawo le-development ezokwenziwa phakathi kwe-Pine Town ne-Pietermaritzburg kube i-development efana ne-Midrand yaseGoli ephakathi kwe-Johannesburg ne-Pretoria. Ngale development izovula amathuba abalelwe labo 5,000 and abazoqashwa kuzothi ke mase kuphelele abantu baqashwe ngokugcwele abalabo 10,000. That's really investment. 10 billion is in fact is a booster nabantu basekuhlaleni bazothola amathuba ayingqayizivela uba bazibandakanye nabo nale economic revolution yenzakalayo lapha ekulanda. Now, Felix, I'll tell you this Friday was a very busy day for Mayor Wetu. I saw someone's status. You went to the South African Agriculture Awards and it was only the second annual. And this one, abantu besifazane who were just young and they black. And the mayor was there giving an opening speech. And I just wanted to give you a proper shout out for going there. Wainigi event is di Masayo. And of course, on the very same Friday, uga wahamba wayotulo kandakanda na matulu that are going to help develop the city. Tell us more about this. Impela izinto ezenzeke eThekwini sisimene ziyangijabulisa njengamanje ke lolu hlelo ekhuluma ngalo ka 25 million rand sithenge imishini ezosilekelela ukugcina amapakethu namathuna nezindawo eseceleni kwemigaqo ehlanzekile sithenge imishini ebalelwa ko 1,000 and machine yokandakanda iloko abathi kokusika isihla naloko kusika utshani and konke lokho uzokwenza idolobha lethu ukuthi livuleleke libonakale lihle ngaso ngesikhathi kubatshali nezimali ngoba bazobe bebuka indawo yethu ihlanzekile kanjalo nabafuna nje ukuzovakasha edolobheni kanjalo nomphakathi wethu ucela sibambisane nomphakathi sisiningi ukuthi bangabaphuqi labantu lemshini esibanikeza yona ngoba ayiyona imshini kamasipala le imshini eyabo yokuhlanza nokukhuculula indawo yabo. That's a good point. Akuyona imshini yamasipala umshini yabo. Abantu kunesihlave esikhona la bavele baba emoto bese bayabagcweleza. Babakhoma ke iphamba abaphucana le mshini le. Nokulungile sithembe ukuthi isililo sakho sizozwakala Mayor. Basiyabonga kakhulu ngalolu xhaso olungaka. No we are privileged, honored and blessed. Absolutely. To be a part of lomkhandlo wethu. Sesivala ke thole umbiko osawutholela ukuthi kunabantu labazama ukuqola amakhasimende imali ngokusebenzisa ke account engahlangana namasipala. Ungabaxwayisa uthini ke abantu ngalomkhuba?
mfethu umgunyathi and nginosomathuba ke angithi umasipala ke useshintshele ukusebenzisa iFNB Bank and manje ke abantu sebekhipha ama-account and ama-services abuke ngazothi ama-account avela kumasipala aseshintsheni i-account number ukuthi ke nansi imali wena usuzokhokhela kule account entsha sesishintshile manje ke inkinga leyo manje basebenzisa iGmail iGmail account abayisebenzisayo bahambisa nomyalezo yoma WhatsApp begqugquzela abantu ukuthi basebenzise account entsha yabo yokuthi bafake izimali futhi abantu abayixwayele siyabaxwayisa nje kakhulu abantu bengabizi izisulu zalabo bezizigebengu nesigilamkhuba ezizama ukuthi zibaqole imali and uma kuvente njalo uzodinga ukuthi sibambisane umasipala usoze wathumela email ngicela ukuphinda lokho awusoze wathumela i-email evela kwi-account ye-Gmail futhi awusoze wathumela umlayezo we-WhatsApp ocela inkokhelo siyanusa amakhasimende ethu uma kukhona okusolayo and bazama ukuthi basishayele kusizakala inamba ithi 0800 20 20 20 0800 20 20 20 ukuze baqonde kahle ngicela umasipala anazo malana nozokhokha hayi lezi ze-Gmail hayi lezi ze-WhatsApp uzothumela WhatsApp. No kulungile lento manje eziyikhuluma ngiyilalela ngiyabona ukuthi ngathi isifuna nesandla sami nominenhle uyabona ngoba thina usizakala on the ground lesabela khona imphakathi soxwayisa abantu ngalezi igcwele ifuna ukuthi zidla amandla abo bese idicelela umkhandlu wethu phansi la sibe sihamba khona siyokocimba lapha phansi sibuye nakhona ngoCatholic singene phakathi uyabona le message message la masingathola ndingo hayi ke uthi no gandaganda ahlaba amaloli ama loud hailer thina man asicela kulo 10 billion me besicela nje thina imillion lethu a lot kulo 10 billion hayi siyabonga kakhulu meya inkini kakhulu kwesisibe nawe thank you siyabonga kakhulu